Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu, Izingane Zesthembu, umndeni Mseleku eMzumbe. Wait guys, masongisay video ayikho serious. Kodwa yazi nginibambile. Lapha yaku-6 siyikhulumile indaba yenduku ukuthi wayesagcina seyibiza ngoMamtolo. Akusimina futhi ngedwa-ke. Akumina nje ngedwa ngoba ngiyazi ukuthi inisile. Nina nifike nisho izinto mase ngifuna ukuthi ngizocasha la emva kwama-page or emva kwama-video or YouTube channel because ingitshela ukuthi yini ekumema njalo kwinto enokuthwala phakathi. Umenywa yini mase uqhamuka la usune-comment edifendayo. Wena umqondo wakho lapho. Kahle ngaba ukuthi umqondo wakho lapho o wena ufuna ukuthwala into yakho ke futhi leyo wena ufuna information yokuthwala manje uyifuna kithi asinalazi into engakutshela yona kwathiwa la eSouth Africa cha basemuva kuleyo ndawo mhlambe banayo ke imithi yokusimamisa amabhizinisi angazi ngoba vele lezo zinto nje angisondeli kuzona kodwa abahlebayo bathi hayi iSouth Africa ijulile kuleyo kodwa labo makhelwane bethu komzala kulawo mazwe yiyo abazi yonke lemkhuba nezinto zakhona. Le Mamtolo dede ubaba Mseleku wafike wathi uofficial ngithi uMamtolo official girlfriend etshela amakhosikazi. Manje mesethe hawu indaba yakhe yaziwa nathi ke seyamaview vele ke yazi ukuthina isithando sami mawubuka iTV show kuphakathi ukuthi ucabanga into eyenzeke before lokho noma ucabanga into ezolandela awuhlali kuleyo episode njengoba injalo njengoba nje ku season 6 uphela thina ku season 7 sifika noMamtolo ku season 7 sekufika usiso ngasashiwo ngisigama lakho ubani asiphumeke lapha sibuyele kwinduku manje le nduku le masifika nange umacele babazi ukuthi induku enjani manje lena wane ihaba ngale nduku nange uma ngabe sethi hayi cha uyayithanda ke-attention lo baba lo uyathanda ukunakwa le nduku manje ubaba Mseleku asahlukana induku akasahlukani nayo konke lesahamba khona kuseason 6 wonke phela uzobuka ungazi usingikhuluma iphutha akasahlukani nayo nakhe baya kamakhumalo kumembeso nange impilo uyaphuma nenduku uzoyifaka emotweni sithi hawu ku season 5 le nduku beyikuphi wasefika nento cha ubaba Mseleku wayefuna vele sihlebe ngale nduku yakhe ngoba nathi asazanga ukuthi hayibo induku lema mayingasosali indawo sekuyinduku enjani uyena noMamtolo yaba kanjalo ke indaba kodwa wena masu ufuna ukuthi angazi uMseleku kanjani hamba ku-Instagram Mseleku ku-Instagram ushoke lokho season 6 unenduku eqale ku-episode 1 yaza kusasawufika ku-episode 15 elobe iphethe uMseleku le nduku hawu mina ngaphethizela-ke la ku-social media ngingabuza ukuthi phela inkinga ngiyibona induku ayifani ke futhi lezi ey'phatha omalume nobaba yeyinduku zani zesithunzi zokuhlonipheka noma kunjani hayi ngase ngithola nezinye-ke iy'ndaba kodwa nganixoxela ngaleyo angeke ngisayiphinde kwesibili ngoba niyathanda ukutwista izinto inkinga yenu mina ngiyazi yabo ngisho lani ngeke ngakhuluma ngogogo Maweni mangikhuluma ngogogo Maweni nezinto ayezisho kuleya video ngabona i-comment section ngathi hayibo kanti nifunani ngaphinde futhi kwabo angisi bayizangoba bayinyanga waphela kwabogogo sikhosini ngabona ukuthi hayi nina ngeke khona into enifunayo manje ngicabanga ukuthi mina ngeke nginikeze ama-details ukuthi inyanga ubani wenza ukuthi ngoba ngiyazi leyo nto angaze ngiyenze anginabufakazi noma engakhuluma asho njalo ifana nayo-ke le nto leyo yokuthwala ngeke ngisho ukuthi hawu ngempela uthwele ngingeke ngize ngikhombe ukuthi nayo inyanga yakhe or kwenzakalani uyabo ikhona into engiyaziyo ngqo kade ngangisho lezi zinto zokuthwala ngizwa ngathi inganekwane because zonke inganekwane engaxoxela zona zinento efanayo nalezi zinto zokuthwala but abantu abaxoxa ngakho baba nayo into abayikhombayo lezo zinto-ke ey'khonjwa abantu yizo ke zenza ukuthi besole omunye kodwa into engiyaziyo umuntu osuke ephumelele akukhonjwa noma ubani kuthiwa uthwele ngisho kosaziwayo nje labo esibaziyo
Abasukelwa bonke, kusukelwa lowo obonakale excel endaweni ethile mase kuthiwa-ke uthwele. Kodwa wena-ke ofika kwi-video echazayo ukuthi 1 2 3 4 5 mase uthi wena ngicela niye kubaba Mseleku nokuthwala, hamba ufuna la kuthwalwa khona ngoba ukuthwala lokhu kuduma ekhanda lakho kwenze njani, hamba ufuna. Ukhona loya baba wathini oyinyanga ngesikhathi se-COVID kukutatshwa-ke, wathi abantu bazogula ngamakhanda ngoba bangene ey'tolo ezi-wrong ezinezinto. Uyena-ke loyo baba wayekhuluma ngezinto zokuthwala, angazi-ke noma uye othwalisayo kodwa amavidiyo akhe nje wayebhizi nokuthi kwenziwa njena kwenziwa njena. Hhayi, nangimlalele-ke ngibuye ngiyeke ngoba phela ngakhumbula ukuthi kathiwa i-South Africa nje hhayi isemuva, kodwa bakwenzile bathe shwi. Ngaphinde futhi ngezwa kukhulunywa lo malume bhuti ukade ehamba amasonto ebhizi nabazalwane, wathi-ke wathi-ke abafundisi abaningi asondelene eduze kwabo bathatha lento. Ngahamba ngayomlalela ukuthi-ke ama-signs, symptoms yini, ngamuzwa-ke. Wabala ukuthi baba ney'thixo zabo, wayekhuluma ngabafundisi, baba ney'thixo zabo, babe nani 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 nani, amasonto abo ayagcwala wasithi koda-ke nabo wakhomba igane. Wasigane, wathi Congo, angazi wasithini lesithathu. Wathi bayahamba lapho, kuba nesikhathi abaya khona beyothatha amandla abo. Lawa amandla yiwo kazokwenza ukuthi ungisho ukubi ukuthi woza lapha esontweni. Hhayi-ke naye wayekhulume expose abafundisi-ke ngoba esengasahambi nabo. Waphinde wajika futhi waphindela kubona. Manje ngeke uzazi izinto eziyiqiniso ngingazona iqiniso. Into ebalulekile nje ukuthi wena phela iqiniso lakho. Uma ufuna uyothwala ngeke uzuzwe ngo-Fix SA ekutshela ukuthi nayi inyanga ethwalisayo because angazi. Ngisho labo bantu abahletshwayo kuthiwa bathwele, angazi ngoba akekho okhomba inyanga ukuthi nayo inyanga yakhe siyayazi. Kuba nje nalezo zinto abayikhombayo. Lona owangasekhaya sewashona, yena ngasho guys, yena-ke ngoba ikhaya lakhe imizi yakhe yo-2 siyayazi. Washona-ke kodwa ingane zakhe zihamba zoyihlalela le ey'ndaweni ey'phezulu. Abantu-ke basebethi iy'ngane bayakhuluma abantu, bathi abantu iy'ngane zibalekiswe yizinto. Bazi ngani ukuthi mhlampe ukuhlala kubo kubabangela usizi abazali bengekho. Abantu-ke angeke ukuthi abantu abantu bathi iy'ngane azibuyi la uzovusa umuzi, ubababo kade wakhile kahle kwaba njani, zibalekile ngoba kunezinto. Uma ungasubamba oyedwa uthi wake wangena yini laphaya kwaba khona into oyibonayo, cha, bayiqambela leyo ndaba. Into ababeyikhomba-ke ngalo baba ngoba uyaziwa phela babemazi futhi wayesiza nasemphakathini, bathi isithwalo sakhe sathi akangagezi. Uyababa-ke bonke abantu ozowabuza ukuthi ubaba laphaya into abazokutshela base nje wayexabene namanzi. Indaba ye-bathroom hhayi. Kodwa-ke futhi-ke emphakathini bamncoma bathi at least into yakhe yayiphoxa yena kuphela. Akaze asacrifice iy'ngane zakhe or unkosikazi. Uthi bakwazela lapho lokho nami angazi ngoba bathi akekho umuntu ongaba nemali kanje engagezi. Ehamba edolobheni engagezile, ehamba ama-meetings amakhulu engagezile, esiza umphakathi bembona nje. Awe ma, hayi yazi. Indaba guys, yazi ukuthi ngizokwenza njani njalo le ndaba yalo baba, ukuthi akekho umuntu ongakuxoxeli uma ungabuza ukuthi ubaba ubani wayenzani, akekho ongafisa ukukuxoxela. Bazoqala kule nto ukuthi wayengagezi, bebale ukuthi wayenzani, bebale nje iy'manga zakhe. Kodwa kuthiwe nje ngisho ebhenki wayegqokele nje wawungathi nje besho ukuthi oqalayo kumbona wayengacabanga ukuthi uqala ukukhula. Amuzwa ngoba esekukhuluma ukuthi hawu
waba lo efika ebhenki ephethe imali ephethe imali eningi kanti nje hayi kodwa Nkosi yami baze ngani ukuthi nami ngifisa ukwazi ukuthi bazi ngani ukuthi kungathiwa akangagezi noma yena vele wayengakuthanda ukugeza. Wase sebamdala-ke waba nenkani ngoba abantu abadala baba nenkani. Waba nenkani wavele wathi nje angincenge muntu, angincenge lutho, angisezukugeza. Bazi ngani? Kuthiwa nje wayesizana-ke kodwa-ke. Kuthiwa cha usizo wayenalo usizo emphakathini nje enza izinto ey'nkulu kodwa nje noma yinini uhlangana naye bathi uzombona ukuthi akagezile. Uyena yedwa-ke kubantu abake bakhozwa engathi nawo umuzi wakhe ngiyawazi, naya indlu yakhe ngiyayazi, ney'ngane zakhe ngiyazazi kodwa-ke azihlali-ke kubo. Futhi-ke bathola imisebenzi, uma ngabe bathola imisebenzi-ke lena kude-ke ubani uma bebuya kubo babuye beze kobani komakhelwane laba abahlebayo ngoba phela omakhelwane sebethi iy'ngane zixoshwa yinto elaphayana. Ubani wakangena wabona into ekhona? Akekho. Yena ubaba lo wayengagezi, ubani wakambuza ukuthi inyanga yakho ubani? Akekho. Kodwa nje bayabala ukuthi wayenokuthi kodwa yabo uyena kuphela engazi umuzi wakhe. Abanye-ke abantu nami engizwa kuxoxwa ngabo la ku-social media engeke ngikhombe ukuthi kunjani kubo, uyabo. Kodwa-ke nina information yokuthwala niyifuna endaweni e-wrong bandla. Ngeke nje ngize nginitshele into enami ebeka impilo yenu engcupheni futhi nginitshela amanga. Ngikwazelaphi lokho? Ngoba ngisho nalabo abakukhulumayo ku-social media ngihlele ngingabakholwa. Ngiy'buza ukuthi hawu phela uma ukuthi inyanga ebhizi le ethwalisa abantu yenze izinto ey'nzima, usithathaphi isikhathi se-social media? Uma uphethe into enkulu efunwa abantu ngoba bayayifuna shame. Ngiyabona la ukuthi ukwazi ukuthi ungalandeli ividiyo usuwazi kahle ukuthi Mseleku akathwele uzothini? Udifenda uMseleku noma ulindele ukuthi nithi wenzani nawe ufuna ukwenza lokho? Imihlola. Hhayi bandla, bye.